I pray that you may prosper in all things. Number one, church, the package of salvation is all sikhulume no last week. Yeah, last week Sundays. Athi insindiso fanele siyibambe yonke ngokuphelela kwayo. Siyakhumbula ukuthi besikhuluma into ethi uNkulunkulu waye wabona ubugqila babantwana bakwaIsrayeli beqilazwa uFaro, and God was not happy. Wayese esenza ke indlela ukuthi uIsrayeli uphume ngokuthi agcobe uFaro, agcobe uMoses, agcobe uMoses ukuba aphume ayo khipha abantwana bakwaIsrayeli. Siyakhumbula ukuthi masefanele baphume. Thank you. Siyakhumbula ukuthi masefanele baphume kube nama conditions engicela siwanake. Masefanele baphume kube nama conditions uFaro owawabeka ukuphumeni kwabo. Kuqala wavula into ethi abahambe abadala bayokwenza lokhuzana kusala abasha, youth yona isale ngemuva. Washo ukuthi I plan of salvation, somebody say plan of salvation. I plan of salvation ithi siphuma sonke nabantwana bethu. Wow, wayizama lento Faro ebuka nje ukuthi how can I paralyze the plan of salvation so that noma insindisi ifikile kubo kodwa kube khona into eshodayo. Uyabona uSathane methi lungile, thatha ake isinkwa sakho lesi uloaf, akuthatha na uloaf of bread wakho, mase ethi ngicela ukuthi ukhipha ama slices awu4. Musu ujabulisa ukuthi ingcenye eningi uhamba nayo, musu uhamba utshela abantu ngihambe nesinkwa sami, kanti iphathi enye isinkwa sakhe isalile. Kanti nkathi benza uloaf bekade nicalculatewe wabalwa ukuthi njoba niba u3-4 ekhaya lo loaf uzokwazi ukunela wonke bese kukhishwa ama slices. That's how devil works. uSathana ufuna uthi masifike ensindisweni sijabuliso okuncane esikutholilleyo, singajabuliso ukuthola konke. Ayilungile ngisho ngizobuyela egoli ngikhonsile phela egoli. Nikhona nibathandekayo? Lalela, uSathana ufuna insindisweni ngoba asizokhonza my friend nje asizosonta anymore. Useready ukusonta wena? Ayi mina ngiright bafethu, ayi ngiright. Sizodwebula yini la? Khona izinto ofanele siyilande manje. uSathana ujabuliswa ufuna sineliso ukuthi at least kukhona inkeshezana yento esiyitholileyo, angafuni sikuthole konke. Kanti bathandekayo ngokwezwi lenkosi uJesu uthe isela kalizi, ngisesontweni right water la, uthe isela kalizi uma lingeze khona ukuzokweba, angithi bazalwane, ukubulala nokubhubhisa. Zwana kuJesu yena mayiseza ngemuva uthi mina yami mandate ithi ke mina ngizile ukube babe nokuphila. Lalelani babe nakho mase kwenze njani uyachichima. Kusho ukuthi fanele uJesu mayifike empilweni ubuyisa ukuphila konke. Hallelujah. There's no area and aspect noma ingxenye yempilo ofanele ukuthi uyiyeke kalula isesandleni sesitha. You fought ukuthi uphume ezonweni. No, uJesu wakwenzela umusa waphuma ezonweni, wakusebenza na ukuyiqhelanisa nezinto obona ukuthi ziyaphambana lezo. Uyakhumbula? Phela bafethu uJesu wenza umsebenzi wawungekwazi ukwenza wena ngokuthi akukhethele izono akhanda ukuhlelo nabakho lenkosi. Ube futhi esekiyekela nakhona ingxenye kodwa nawe uyidlalayo. Ulithi iBhayibheli fezana ukusindiswa kwenu, ufezwa wena. Fezana ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Balekelani khona nibathandekayo lithi qhelukani kukho konke okubonakala kukubi uwo qhelukayo. Nikelani imizimba nithuleleni, nikelani imizimba yenu ibe ngephile nengcwele nethandeka uNkulunkulu ngokukhonza ngokuqonda. Kwenza wena lokho. Sisukumelile lento obanye ke basasilele sakuthandaza namanje uthi inkosi ikulekele lo that one. Iyashukunyelwa lonto, iyashunyayelwa lonto ukuthi abantu bafowethu lalela mawususindisiwa nqana phuma ku-A, phuma ku-B, phuma kunjani, phuma ku-A B C D E. We work that and the church is pushing ukube lezo zinto zifulfileke ngoba siyakusebenza very strong. But the enemy ithi ke uthi uJesu babe nakho ukuchichima, babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. Ithi enemy right ke ngoba bayangihlubuka empilweni yokuphila bangihlubukile baphuma bayiphila impilo yobungcwele. Asibabambe kwezinye ingxenye
ezinye zempilo, ngoba ababangangcwele baye ezulwini, babengcwele baqhubeka babe semhlabeni. So kufanele noma bephethe ubungcwele kodwa babuphathe bebhitha, babuphathe ubungcwele kunezinto abangakwazi ukuzenza, babuphathe ubungcwele kungeke bakwazi lento abayitholile bayandise ifinyelele nakwabanye, ngoba berestrictwa, benqanyulelwa, bevinjwa izinto ezithile azazi ukuthi uSathane ivangeli liyayidinga. So uzama ukuparalyze the plan of salvation. The church must say plan of salvation. That's how devil want to fight the church. It's where a paralyzer, a disturber uhlelo lwensindiso. Oh my God, amen. Anike sontweni yazi. Angeke ukuchaza ungakasindiswa. Ungikuchaze njalo. Angeke ukuchaze uyisono singakafiki. Yeah, ngifuna ukusho njalo. Angeke ukuchaze isono singakafiki. Ubunobudlelwano obuhle noNkulunkulu. Somebody say ubudlelwano obuhle noNkulunkulu. Umuntu wayine relationship enhle noNkulunkulu. Nani khona kodwa insimini yaseyithena angithi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayehla ntambama njalo bakhulume nomuntu bakhonze abuyele umuntu yayingekho nje lento evimba umuntu phakathi komuntu, yayingekho into enodonga oluphakathi komuntu noNkulunkulu. I relationship was maintained. The second thing ongayinakanga eGenesis 1 and 2 ukuthi umuntu wayinobudlelwano obuhle noNkulunkulu futhi umuntu wayine dominion. Umuntu bebusa ehamba njengoNkulunkulu. Manje bonke igama lenkosi. Umuntu bebusa ehamba njengoNkulunkulu. Ubethi mehamba ensimini yaseEden engahambi njengomqashi, engahambi njengomuntu ogadile nesingazi isebenzi noma isigqila, ubehamba njenge-owner. Ubehamba ensimini yaseEden ilwane zimbawela. Ubehamba ensimini yaseEden ehamba njenge-owner ngoba uNkulunkulu wamehlukanisela umuntu ukuthi wathi uNkulunkulu mayenza umuntu wasetlalela ke mina ngizolawula izulu ngiliphathe ngoba uNkulunkulu wayesethi wena ke ngoba uphuma la kimi ngizokunika ilungelo ulawule emhlabeni. Umhlaba uzoba izulu lakho ne-kingdom yakho. You'll dominate the earth, I will dominate the heaven. By the way, if I say it correct, I will dominate you and the heaven. When are you dominate the earth? Mina ngizolawula wena nomhlaba. Kodwa mphume ngihambe yazi ngejubane kodwa ngibuye ngibuye ngishoshumayela nikhona nibathandeka. Wathi uNkulunkulu ngizolawula wena, ngizophatha wena. Nezulu. Sizule lami nawe. Ngizolawula. Ya umhlaba wenziwe yimo wami. Kodwa ngunikela kubantu kodwa basalwayo. Kodwa bazama bithi iBhayibheli umhlaba wawunikela kubantwana babantu. Wayesethi uNkulunkulu, this is your kingdom. Ngikhandela nayo ikingdom yakho. Nini ngekho shuthe esontweni na mhla uAdam enikezwa iopportunity. uNkulunkulu eseyidalile zonke izinto nanilovile ngalo la mhla uNkulunkulu eseyidalile zonke izinto wakhuluma wayiqamba amagama wenza yonke into naye uAdam wamqamba kodwa kuthe sekufike ezilwaneni wayesethi uNkulunkulu zonke izinto ngiyibize ngamagama bhuti kodwa ungakhohlwa sokuyi partnership. Ela moshanda sekuyi partnership ngicela wenze nje awuqambi izilwane ngamagama azo. Niyazi into izilwane zaqanjwa uAdam umuntu. Lithi iBhayibheli kwadlula isilwane sokuqala esasifana nebhubesi wathi uyibhubesi wena ibhubesi lathi yes ladlula kwadlula indlovu wathi uyindlovu wena yathi indlovu yes yadlula kwadlula kodwa kwaqhamuka inyoni wathi uyinyoni wena yathi inyoni yes yadlula kwaqhamuka thulanani kuyashumayela. Into yakhulunywa uAdam izilwane zakhulunywa uAdam ngoba uNkulunkulu amnikeza idominion. Idamage ezoyisitha salimaza ubudlelwane salimaza nedominion. uJesu mayifika wayizolanda ubudlelwane kodwa waphinda futhi wabuyisa idominion. Musubonga ukuthi sengiyathandaza ngiyasonta manje. Musubonga ukuthi at least sengiyakwazi ukuthandaza ngikhala inyembezi. Check the dominion. Akulimalanga relationship yodwa. Ngoba unganikwe yona kuphela.
look at Genesis chapter 1 and 2, you'll get to the point. Akulahlekanga ubudlelwane kuphela la. By the way, if I can say, mhlakulimala ubudlelwane kwalimala nento eningi esayikhandwe ebudlelwaneni. And umuntu waqala waba njalo njalo. Umuntu wayitu enodominion waqamba ilwane zanjalo. Benazi ukuthi zonke izilwane enzaziyo umuntu wayesenthika. Lithi iBhayibheli eseyiqambile zinjalo, lithi iBhayibheli kodwa uNkulunkulu akamtholelanga umsizi elwaneni. Ukubomvakela ubuye kufuna ukungibamba nje kanti hayi lo ngizoya kahle ethende ngizoyikhuluma ethanda. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kodwa akamtholelanga umsizi elwaneni. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akamtholelanga umsizi elwaneni eseyiqambile zadlula zonke. Wayesethi kodwa khululeka usuyiqambile zonke ilwane kodwa oyizokusiza the helper akezokuphuma la. Indoda yaswala yodwa wathi uNkulunkulu akuhle ukuthi abe yodwa niyamazi ukuthi wenzani. Wamlalisa ubuthongo wayesemkhipha la wayesebumba umuntu azombiza ngomsizi wakhe. Umuntu ubekade enobudlelwane obustrong noNkulunkulu. You don't understand me. That's how God works. Then we see a dominion. And the third thing ongayinaka ngeBhayibhelini igcwele iBook Genesis 1 and 2. uNkulunkulu wakhipha icommand. And ngiyayizonda itebula lama screens ami. uNkulunkulu wakhipha icommand. Wathi ungadla kuyo yonke imithi. Anikho suthe esontweni la yena. Mina funa isonto like isonto elivulile. Nikhona nibathandeka. Amasonto avala ashesha na uvala nawo abantu. Kuye kube nje. Listen. Wathi uNkulunkulu ngikunikeza lalela wathi ngikunikeza ilungelo ungadla kuyo yonke imithi ekhona ensimini. iBhayibheli vele lingibulale selithi njengokuthanda kwakho. Number 1, relationship. Somebody say relationship. Number 2, dominion. Somebody say dominion. Lalela ke emva kwalokho uNkulunkulu akambekanga umuntu ensimini yaseEden wayeseyemflathela. uNkulunkulu wenza sure ukuthi umnikeza nto ethu provision. Listen, lithi Mantshinga wathi ungadla kuzo zonke ithelo. Somebody say kuzo zonke. Wadla ngaphandle kwama limitations. Wathi kuzo zonke ithelo. Listen to me. Ungadla kuzona zonke. Listen, mesithi iBhayibheli elikhulu njengokuthanda kwakho. Wathi uNkulunkulu ngengilawule ukuthi ungathi hayi awungeke phela ngathi usiphinda lokulokozana obulokozana ushiye lapha. uNkulunkulu wayethi mayicabanga ifruit ethile hamba adle, mayicabanga isithelo esithize hamba asidle, mayicabanga uNkulunkulu wamprovide ngayo yonke into kwi-creation. uNkulunkulu uzobona ukuthi wise kangakanani ngoba uNkulunkulu ngokweplan yakhe ubekwazi wena kwi-creation ukukhanda imvelo wahlehlisa amanzi ngoba ubeza uzodinga umhlabathi omile. Umhlaba was full of water. Niyakukhumbula lokho? Umhlaba phela ugcwele amanzi wonke. iBhayibheli lilula ntakusiyona negeography. iBhayibheli begcwele umhlaba bugcwele amanzi wonke. uNkulunkulu wathi amanzi awaqhelike kusala umhlaba othi omile ngoba wayiprepare wena before ufike. Ukuze ubone ukuthi uNkulunkulu bekuthatha serious kangakanani. Omunye ubezoqala ngawe athi basemhlabeni wathi uNkulunkulu asenzi kanjalo ekubuka Jesu. La kubuka Jesu siqala ngokuprepare la umuntu azofikela khona. Akuthule ngiyashumayela. Wena uyibona ususemhlabeni ucabanga ukuthi uNkulunkulu ucabange ngawe ngoba usuzelo umama waba khona. No, uNkulunkulu bekwazi ukuthi uyeza. Wayazi uNkulunkulu uzozalwa. Ubazi uNkulunkulu uzozalwa kwifamily engasebenzi, uzozalwa abantu abangafundile, uzozalwa abantu abahluphekayo. Leyo nto uNkulunkulu wayidesign iplan, wayiqeda. He never released you by chance. uNkulunkulu akabonanga na usukhotha uNkulunkulu amzodlando. Ku-Genesis ku-strategic konke kuyishumayela ku-prophetic. Uma iBhayibheli liqala ngokwe-creator wathi uNkulunkulu akube khona ukhanya, wathi uNkulunkulu akube khona ukuthi, wathi akube khona izihlahla, wathi akube khona imifino, wathi uNkulunkulu akube khona izilwane, wathi akube khona inkomo. Provide umuntu engakamdedeli. Ngizama ukukushumayeza lento ukuthi mina ngishumayeza lento ethi musukufaka amapijama ulale into zakho engakabuyi zonke. Mhlawumbe ngizongizwa ukuthi ngithini.
ngithi musugqoka amapijama uyolala zingakabuyi into zakho zonke, ngoba lezo oyitholile ayiphelele. Ngizothi awubale kahle, bala kahle, akuphelele, akuphelele, hey, akuphelele. Wahlukana nesono, siyayibonga inkosi, kodwa akuphelele. Khona kunye uSathane angitshontshe. If someone engena endlini yakho and steal your whatsoever, or whatsoever that is good to you, angena thathe whatsoever, thathe all your precious jewelry, and angena thathe ama TV, angene athathe laptop, angene athathe whatsoever, angena athathe hi-fi. Niyayazi hi-fi? Oh God. Hey, kumnandi ukhosi Jesu. Angena athathe hi-fi, aphume nayo yonke. Listen to me. Come back. Mase emva kwalokho by chance kutholakale ukuthi yazi kungeniwe kwathola, masuthola a good investigator. Yabona hamba uvula icase emaphoyiseni. Ngithe bandleni right. Hamba uyovula icase emaphoyiseni and brother. Mase nje sekuyowenza ucwaningo atholakala umuntu oyithathile lento. Nawe umazi. Futhi itholakala izinto uthi wayithatha wayibeka. Mase bayahamba emaphoyiseni, mase befika babuye ne-TV. Yeah, babuye nombhede, babuye ne-hi-fi. Babuye ne-hi-fi yakho, babuye. Bese kusala ubucwebe bakho obusebenzisayo, usale ne-laptop yakhe ne-information that is so deep to you. This is the mistake that church is doing. Mese bejabulisa ukuthi kubuye i-radio, hi-fi radio kanjani. Kubuye i-radio. Kubuye i-radio kwabuye umbhede. Yini enye ngibalile kwabuye i-TV. Mese ethi yazi ngibonga ngendlela bese ngigive up ngayo. That is you. Yazi ngibongani ngendlela bese bengingasanothi ngoba ngiyithole lento. Ngiyibonga nje khona lokho ukuthi khona engutholile. Athi ayingane zakweqoqana musuthi athi lo umsushisi sisebhizi sisafuna ukolanda okunje ubalo investigator umseshi nale gama engifuna athi umseshi ngisawubhizi sisaye ulanda okunye uthi ngane kaJesu mina nje ngibonga ukuthi at least indawo yokulala sengiyitholile umbhede ubuyile ngibonga ukuthi ne-TV sengizokwazi ukubuka indaba nebafana ebusuku mangifuna ukudlala i-radio hi-fi ngoba ibuyile. Uthini nge-laptop yakhe ene-information yayo yonke? Ngibona sengiyanhlupha ingane zakwethu. Ngibona ngendlela esenisebenze ngayo kanti benza umsebenzi wabo. Hayi ngifuna ungicela zakho sengibona ukuthi khona okukhona ekhaya. Ngoba ingqondo yami ibiyitshele kodwa ngithule ngeshumayela. Hela proskepandos kula pray. Lalela asimkhathaza uNkulunkulu, asimkhathaza uJesu. Masithi Jesu siyabonga, usinikile insindiso, kodwa masithi siyayingala izinto awukade usinike zona. Sibona ngathi khona ongakabuyi kuyilungelo lakho ukubiza igama alingaphansi kwamagama onke. Kanti into zakho shona thana ibuye into zakho, shona thana ibuye sonke. Thana ibuye sonke, thana ibuye sonke. Egama likaJesu usushiya kunye. Ningalimali asovusa igeneration lazy. A lazy generation. Hey, man. As long as your health is not back, go and fight. And say, devil, bring back my health life. Yes, bring back my health life. It is my right to live a healthy life. It is your right.
Asifane sifuse a lazy generation. Abantu abavela banethanda ngathi bamncane sibangokhula ayiwena. Don't be so lazy, mos. Lisho ngomoya leli gama ningalimali. Don't be so lazy. Don't be so lazy. Kukhona into engakabuyi. Uthi seku right lokho kukhona. Thasa ngibonga ke bafethu. Ngibonga khona lokho nkantsha kwethu. Sibonga nkantsha kwethu. Cowards. Unthi ngamagwala sisaba ukufisa uSathane. Siyazi konke engekho la. Lale yonke lento ongenayo ungacabanga ukuthi awunayo ngoba kwakwadi iveli ngekho. Inkosi yayiprovide yalahleka somewhere. Noma yini oyifuna ungenawo manje ikhona. Iproblem ukhona wayithatha awukayi. uJesu ukhuluma ngaye ukhuluma ngesiqhwaga mayikhuluma ngoSathane. Uthi akekho umuntu ongangena endlini yesiqhwaga. Akekho ongangena endlini yesiqhwaga. Athatha impahla yaso akasho uya-owna. Usho into esingwamelwe isiqhwaga. Animzwanga uJesu umchaze kanjani anizwanga. Shothi nina abona nto yabona ukuthi angazi nje. Nithini nina ngapha? Njalo hayi la nithini lesimodel besimanje ini bullying. Bullying. Nithi bullying nini? Yazi bullying ini? Ile nto oyeyiqhwaga. Eyifuna nje idominate ezethe. Phela ibullying is when someone lento indala. Indala nje. Ufika uthi umuntu kuyinto yakho la afika uthi umuntu eyibuyisa la. Sasithina yini lo earlier esikoleni kwakuthiwa kwenziwa njalo ubhoshoziswa. Ibullying le. Ali strong le kama. Cha umuntu mefika ukuthi ubhosho. Awani yazi lonto. Indlela athithwa ngayo uyambona nje. Kuthiwa ngabashanela ushanele la akashanele nje. Kuthiwa kushanela bonke abafikayo labantu abasanda kuregister akushanele bona kuphela. Mawufike high school uzofica inkayimane lapha. Nazo ke uJesu ngakho ukuthi akekho umuntu ongangena endlini yesiqhwaga. Akashe endlini ekhawe. Isiqhwaga umuntu okwazi ukudemanda into okungeyona yakhe. Ayenze ngazuthi eyakhe. How I wish I preach to the right church. How I wish. uNkulunkulu uJesu ebiza uSathane ombiza ngesiqhwaga. Lento uNkulunkulu engakupha yona athi le eyakho. Afika uSathane ayithathe. Athi le eyami pose uthi isiqhwaga ke lesi. Ibhalwe igama lakho. Ibhalwe igama lakho. You are sure ukuthi inkosi iphile yona. uSathane avela ayithatha athi le eyami lento. Uyakhuluma yini? Awuthule ngoba uthule. Someone sabisele you. Either aware or unaware. Uthi Jesu akekho umuntu ongangena endlini akasathi ekhaya uthi esiqhwaga. So uyabona zonke izinto ezikulendlu zithathwe ngenkani ezinabanikazi bazo. Bafowethu endlini yesiqhwaga kukhona izinto ongezona esazo. Indle igcwele qhu. Akuyona ukuthi into zayo. Umi nje kuphela eminyango uthi uba akuyithola. Uthi yavela nawe uthi angiyacela phela bhuti usiqhwaga athi na. Akekho ayilivesi elikhulu ukuthi eBhayibhelini. Yabona uJesu bafuthi ngiyamthanda. Yabona uJesu I love Jesus so much. I love Jesus so much. Akekho ngangena endlini yesiqhwaga. Mase lithini? Aphange impahla yesiqhwaga. Ayithe setshenzwe uyisiqhwaga. Kusho into isiqhwaga sesithele yami. Uthi akekho ngangena endlini yesiqhwaga. Athathe by force igama lokuphanga. Igama anangazi noma right. Igama lokuphanga akuyena umuntu ofika qoqoqo sawubona ngicela ungiboleke. No. Uthi akekho ngangena endlini yesiqhwaga apha
aphange impahla yesiqhwaga. Uphanga is when you kick the door and say, hey, Kwakandi, bring back my things. Aphange impahla yesiqhwaga, lalelaka. Engaqalanga wabopha isiqhwaga qala. Kusithi yonke into ethathwa isiqhwaga, nthule esontweni manje. Yonke into ethathwa isiqhwaga awukwazi ukuyithola ungaqalanga qala wabinda isiqhwaga. Uyabona njengoba ngila nje angisile ukuzonisondisa ngirathi mina angiphinde ngisonte mina ngaresign ekushonteni. Into engiyiselela izobinda isiqhwaga esithatha into zakho kufanele sibuye. Sekutshela umuntu webhanothi yazi uyaxoxeka nalo baba abethi gijima mntaka Jesu. Bona uhamba kancane. Sizokwenza ama jokes. I'm too old. Sengimdala for ukuba interested ekushumayeleni. Sengiliphasile iclass lama platform. Sazama ukuyikhandela igama ngisazama ukuyiveza. Sasebenza. That time is over. Wasibona simile. Okwasinikwa imandate kwi-kingdom. Wasibona simile. Sithunyiwe. Wasibona siphe wakho. Sithunyiwe. Hamba bopha isiqhwaga ukuze kuphakwe impahla yazo. Into zakho zokuyikhempe enemy imemnyaka. Bithi akho umuntu othola lento. So the plan of salvation is complete. The plan of salvation is complete. uNkulunkulu Genesis 1:2 wakubona wena wakubona wakuprovide. Laba Genesis 1 kune provision. Genesis 1:2 uNkulunkulu na yonke have prepared everything for you. Uzwakala emva kwalokho esoyiphethe ichapter kuGenesis 2 chapter number 126 usethi ke ngoba sesiprovidile with everything now masenze umuntu. uNkulunkulu uzokuphushela emhlabeni onayo lento oyifunayo. uNkulunkulu qale ngokulungisa iprovision yakho before he release you. Yiyo lento uJesu athi mangithandaza nina ukuthi angazi ngithini. Uthi ngihlushwa uthi indlela enokuthandaza iyona wrong. Uthi manikhuleka nothi siphe namuhla. Anikho sontweni yazi. Siphe namuhla isinkwa sethu sinomnikazi waso. Isinkwa sethu semihla ngemihla. Give us this day our isinkwa sakho akashithi isinkwa sami esakho. Abazali bayazi la endlini ukuthi sometimes you wakha indlu kungaba indlu nomengana depends unabantwana abangakanani. Mhlawumbe uzokwakha indlu if uyenze ibo 6 room 7 room bese uba ne camera lock. Abantu abazali bajwayele ukulibiza ngo main bedroom ne to the camera kababa nomama bese uyawahlukanisa ama camera. Usithi mune ntombazana camera lakho wena lokhuzana leni mune umfana uthi wena nali icamera lakho. Kwakhe wena uzuqede musubanikeza icamera lakho wena no izibani banyana musuthi leli camera khona sebengiziwile bese lela camera futhi elakho le. Then after awuzongenzeka ngoba kwakhe wena sekuzobonakala njalo wena usuqhimuke kulolo camera lele ngane ukulale kanje. Mina lapha ekhaya kune camera ekuye kuphele nje 2 weeks ngaze ngene 1 week ngaze ngene kulona ngoba ayikho into engihlanganisa nalo. Elinye ngithi lunga nje ngitshela uma wakhe ngihamba uyakulela camera ufuna ukulungisa yonke into engiyibona kulela camera. Abanikazi bakhona yabona bayazi akunabanikazi bakhona abantu bangampela. Hayi is everywhere khule abanikazi bakhona bonke hayi balenza right icamera.
So there are rooms emzini wakho kodwa owadecide wena ukuthi unike abantwana bakho. Mawuyala lukomero mawenza kukho into ofuna ukuyenza kulo komero, you knock. Ungqongqoze emzini wakho. Nontombazanyana wami lapha, favor yeah ubaba, njani la niyaphila, ngifuna ungena. Uma wathi uFavor ngicela ubaba ame kancane, I have to stop in my house. Okay, yebo baba ngiyeza, ngicela ubaba ame kancane ngisaqoka. Then I have to wait outside. Ngitamzela baba nga? Fanele avule ngepermission yakhe. Ngene. Ilento uNkulunkulu ayenzile kuwena. Ungakhala ngoNkulunkulu uthi uNkulunkulu othi ngishiyeleni na? uNkulunkulu athi uNkulunkulu ngakunika ipermission. Athi ngakunika lonke ilungelo. Yabona la ngakunika nje ilungelo kodwa nithuleleni ngiyashumayela. Afuthi ngicela ukukhuluma nani ngiyangizwa kodwa ngithini kunina. Lalela into yonke esemhlabeni uNkulunkulu umhlaba unjengekamera onikeza ingane yakho noma kuwena olenzile umuzi kodwa meke wathi la endlini mntanami wena sekufanele abone yena ushanelile fanele abone yena kukleni uyena ofanele abone uyena ofanele noma ngiza kulelo kamera ingakusho yasethi ngime eminyango ngiyaqonqoza hayi baba ungqonqoselani weba umuzi wakho lo impilo yakhe la ulo muntu umenzile uthi uma umuntu evula umuntu evula yakena akangena ngavulaka. Uma singamnikeza uNkulunkulu permission yokuthi kulandwe izinto zonke zethu isithe siyithathile sizokhonza singenazo siblame uNkulunkulu athi uNkulunkulu ngakunikeza zona. Abantwana bami they can sleep ekhaya endlini yabo ugesi bengenawo iglobe ishile bengakwazi ukulala kumnyama bakhanyisa amafoni uma bangaze bangi-involve. Ngiyahamba timinina mondo shikata patapone hilili patale kataba akosheta mangoso hiprokosakata uma benga-involvanga bengamtshelanga ukuthi webaba la endlini akusakhanye la endlini iglobe ayisekho bengalala bakhanyisa amafoni inemali yamaglobe inamaglobe onke ekamerweni nami inawo bahlupheke inempendulo. uNkulunkulu ungamtshelanga ngokuhlupheka kwakho ungamtshelanga ngamadimoni atshontshe ingcebo yakho ungamtshelanga uNkulunkulu ngoSathane othatha impumelelo yakho ungahlupheka khona. God want to raise a generation engekho lazy yolanda into zakho. My child can decide to be lazy, to come and tell me, Papa, thina silele kumnyama la kumnyama hayibo kwenzeka iglobe ishile yafakwa yimi yathengwa yimi kodwa indle yakhe i-maintenance nokubona ukuthi kwenzakalani uye meke wangi-involve hawu beningasho ngani hayi kodwa ngizwa uNkulunkulu ngathi usho njalo namhlanje uthi beningasho ngani iliphathamenta mente uthi beningasho ngani eThekwini beningasho ngani eSouth Africa beningasho ngani beningahona phosha kwase namhlanje somtshela ukuthi Nkosi ngiyakuthanda Nkosi ngiyakukhonza kodwa ngiyabona ngiyaqula ubungasho ngani Nkosi ngiyakuthanda Nkosi ngiyakukhonza kodwa ngiyahlupheka ngilala kahlile ungasho ngani.
sizoqawa namhlanje, asile khona ukuzoqawa, sizomtshela umdala kuney'nsuku ukuthi laba abakudumisayo balambile. Sizomtshela amadimoni athatha iprovision yethu, sizomtshela usathane uthatha impumelelo yami, sizomtshela usathane uthatha ibhizinisi lami. Beningashonga wendodakazi, uyazi mentality thini la ithi sicabanga ukuthi uNkulunkulu sesimthwalisa too much, angafika ngakhela indlu. Ayisengibona ukuthi ubaba usenze too much, fuka ngakhela indlu angifakela ifurniture, ayisengizona umtshela nangamaglobe, angivele ngibekezela noma kumnyama sengingena ngathi, and kwavuka nabashumayeli abathi hlala emnyameni ngane yakwethu. Ungazombonga ukuthi bonga ukuthi wakhela indlu. Khona abantu abashumayela ukuthi bonga ukuthi usindisiwe, bonga ukuthi uyezulwini, kodwa ukuthi siyahlupheka nokuthi ivakala lihambe kahle, izinto asinazo, ukuthi wabosana ukuthanda izinto ayikabani. Ayikabani izinto. Usikhuzelane entweni zethu. Kanti udlalelani? Udlalela siphi wena? Asonke siyibafana bathi ufuna uba eCanada. Udlalela siphi? Why must you land these into such as question manje? Why is question? Twabonga wathi wakwakhela indlu uNkulunkulu. Bonga ukuthi wakhona ukuthi wawungadeserve. Wakunika ikamera. Hlala ekamerweni emnyameni. Uyatathisha ngefoni so. Athi ya inalo ivangeli. Thani nayisuka. Shona thani nayisuka. Shona thani nayisuka. Aqhiliza man thani nayisuka. Listen, uNkulunkulu uvusa generation angesukuba lazy. Akuthi ngimemeza ngithumelela ekhaya ukuthi lalela ke bafowethu, lalela uSathane uhambe wrong. Alisukhala inkilongo emaphinto zethu, alisukhala inkilongo hlupheka, alisukesha mphathiso. Hallelujah. uSathane uhambe wrong. We reclaim our holiness, we reclaim our health life, we reclaim our prosperity, we reclaim our holiness, we reclaim our shaka pakata posheketa. We shall be holy and we shall be healthy, we shall be prosperous, we shall be holy, we shall be healthy, we shall be prosperous, we shall be holy, we shall be holy, we shall be healthy, we shall be. So phila ungcwele siphile emzimbeni. Sithi siphile emzimbeni sibe siphethe ingcebo. Sishumayela uJesu yena yedwa ongahlanganiswa nalutho. Uma sesilanda ingcebo ngeke simcompromise. Ngeke sidayise ngisho amafutha, ngeke sidayise ngisho amanzi, ngeke sidayise ngisho ama-products. Shakata bokosha. Ngasinika scoop. We shall be holy and we shall be healthy and we shall be prosperous. Listen, lalela. Bafowethu, yabona nje ukushumayela. Shumayela ethi abantu bese esontweni babuye bayikhaya. Hayi mina ngeke ngisayifuna. Angisho singayi.
ungayithatha le nto ungekho. Kodwa nje yabona into ama-church goers. Thi ngine 10 years ngiyibambile. Kodwa for 10 years into ayikabuyi namanje. For 10 years into ayibuyile. 10 years. uDavid mayifika eZiklag. Lithi iBhayibheli wafika kwakuyi-city wayeseyithengile. Idolobha lakhe. Lela dolobha linamakhosikazi izingane. Na yonke into yakhe nemfuyo yakhe nengcebo yakhe nama-servants nezingane zaziphakathi. I-enemy yafika ya invader iZiklag yayithatha ingane yathatha amakhosikazi yathatha ingcebo yathatha imfuyo. Yasithi shisa ngomlilo iZiklag. Uma uDavid ebebuya kade beyosebenza namadoda awu-600 bafica iZiklag ishunqa intuthu. Mabethi baqalaza akukho ngisho into eyodwa ekhwehlelayo. Ngisho eyodwa akukhwehle ngisho imbuzi, ngisho inkomo, ngisho imvu phulekile. Shuthi ingcebe ihambile, ifamily ihambile, amakhosikazi ahambile, izingane ihambile, ama-servants ahambile. Crisis. uDavid wathandaza lithi iBhayibheli ngiyafast forward ngoba ngiyaparaphrase. Lale uDavid wathandaza eziqinisa uNkulunkulu. Wayesebuza umbuzo wodwa, wathatha i-effort. Those are people we are looking for. Waya kumpriest wathi umpriest bhuti, sorry ayikabi. Ngisacela unginike ingubo yamahlombe. Wathi hayibo, David this time ufuna ukuyiyela wathi hey bhuti. Athi khamba into zami. This time angithumeli. Nabo abantu esobavusa le. Abathi hey webhuti, bhuti beke ngikuhluphe mina umpriest ohloniphekile. Ukuba into zami ikhona. Ngiyilo luhlobo oluqalazayo ukuthi izinto ikhona. Mathi kuyafika umuza ukho, hawu izingane zikho, unkosikazi akekho, abantwana bekho, ama-servants akekho. Waya la kuhlala imfuyo yakhe khona. Wafika imfuyo ayikho, wathi kuphila kaJehova ngeke ngilale namhlanje. Wathi angilale into zami ingekho shabatonde. Sihlupha thina sifaka amapijama izinto ilahlekile. Thina siyahlupha sifaka amapijama izinto ilahlekile. That is our challenge. God is raising the people abazogijima ngoqobo lika David. Uyabona namhlanje angizokwazi into eningi nina lalana ngizogqokisa ingubo yamahlombe. Ngifuna namhlanje ngifake effort. Robo shakadaya. Ngifuna ngifake ingubo yamahlombe. Yabona abantwana bami ngifuna singayikhulumisha ilanguage yezwe. Yabona izwe lithi umsebenzi ayisekho. Nkosi yami siyafunda nje ama graduates azobe sihlele emakhaya ubatshethi shut up. Akho umsebenzi ongekho la, umsebenzi ukhona. Utshontshwe idemon uthi corruption. Baba wafaka ingubo emahlombe wakhala waya uNkulunkulu. Nayi into engiyifunayo nayi anginandaba nento eningi vele iyona engilethela. Uma efika phambi kaNkulunkulu lithi wabuza. Wathi uNkulunkulu ngiphume ngibalandele na? Can I pursue them? Ngizobafika na? Labuyisi elivele ezulwini. Ayingathi libuye dakhona namhlanje. That is we pursue them. That is we pursue them. Surely you shall overtake them. And recover all. Somebody say hallelujah. This is the message from the Lord. Pursue them. And you shall overtake them. And recover. And recover. And recover. And recover. In the name of Jesus Christ, I command you. Namhlanje ngiyakhomishina. Pursue them. Ngiyakhomishina namhlanje. Landela uSathane othatha into zakho. Ngiyakhomishina. Pursue them.
overtake them. Lithi uzawubafika. Mase lithi masubuyisa konke. uDavide wayekade engashinyayiziwe. uDavide wasizwa ukuthi washunyayizwa kahle. Na uDavide usizwa ukuthi washumayeza. Yabona nami njengoba ushumayeza ngifuna ube njengaye. Wayizofika thatha okunye akushiye okunye. Athi ngibona ukuthi umama sengimtholile umama wasekhaya. Poor David. Angibona unkosikazi ubuyile. Nkosi yami ngena. Iquestion uyodlana nonkosikazi. You punish still. The enemy is a punisher in disguise. Connected to an indirect punishment. When David torture you, indirect. uDavid wathi no, into engiphume naye enkosini. Uyiphi message esithole? Lento yenza upho ithatha. Ngoba imessage ithi pursue them. That you shall overtake them. That's it. And recover. And recover. And recover. And recover. Ngiyacabanga uDavid akabatholanga kanye kanye. Wabona amakhosikazi wawasave. Wabona ingane wayisave. Wathi devil. Iphi inkomo zami ziphi? Siphi izimvu zami? But hey, we are not joking here. Petty sword. What inkomo zami ziphi? Ziphi izimvu zami? Kodwa bayilusele ngaphesheya lapho wathi take me there. Afuku wayibala wathi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 babefuya ngempela 305,000 inkomo, izimvu 6,000. Angiyanze sibonela 6,000. Ukuthi amakamela akhe so many numbers. Woman wabonda okay kuphelele wakusave kuyisele eceleni. Wasaid guys asihamba nani ngicela nicheke nokwabanye. Iphi ingane yakho wathi nansi unkosikazi wakho wathi nansi. Wasaid thank you sirecover. Wasaid asamsiyolanda imfuyo yenu ke manje. Abagcina ngake lapho uNkulunkulu uyakwazi ukuletha ibonus. Usathane uzoyikhokhela ikhathi la khona uhlale khona ukhala uhlupheka. Usathane ngiyamtshela umuntu akahlabisa uzoyikhokhela ikhathi sithandaza zila ukudla kodwa still ihlupheka. The devil will pay the price. I am here and I'm anointed to tell the devil nomkhathi uthi umkhathi uzokhokha. Lithi iBhayibheli babekade ubabulala bathatha neyabi imfuyo. Shuthi wayekade na 500 inkomo wabuya no 1000. Wabuya ne1000. Thawimi lo. Babuye bayiqhuba zonke. Bukani kula uthi mabuya nalento ubuya nani? Kubuya nezingane, kubuya nonkosikazi. Kubuya nonkosikazi, kubuya nezingane. Kubuya nama servants. Kubuya nemfuyo. Nayo ke salvation. Wena uqhuba unkosikazi yedwa. Nkosi mama wasekhaya ngosebuyile. Imfuyo at the back. Sometimes ingane at the back. Yabo nje basithanda zamasihamba nezingane zethu. Athi uyifaka kuma drugs uthi umsungijwayela wena. Athi uyifaka kuma drugs athi miyeke lo uyambona uyahlupha useza waba yiphara akaze liphuma kulelo gama umthetho sathana umsungijwayela kabi. Uyena ngamphumela ngiyomlanda. What you cause pursue them. What you surely you shall overtake them and recover everything. Asifuna ukuvusa abazana abalazy. Cowards. You simply give up. Semengenyawo sithanda. Fundisa umbuyazo uzokhuleka. I want us to pray too. Are you ready to pray? Uqinisile? Mana before the umfundisi athandaze uyacinga kodwa uyakwazi ukuscreena uyacheck uyabona content engekho uyabona content lahlekile okay ufuna ke ungalokhu khamazeleze seyibuyile sigcine endaweni esafe uyigcine eKristu lezo lalela sigqoke ezempi manje fanele siyolanda lokho ongakabuyi yabona into ukuthi sifocus ezintweni esezikhona size sinele kukhona ongakabikho namhlanje uphamisa amehlo akuphelele usukuvuma usukusarenda kuphelele
Xhosa wayazi bazalwa. uNkulunkulu ukhulumile uqedile. The only thing sifanele kuyenzekela endlini ukuthi umuntu obekule ndlu angayithathi le ntshumayela ayenze kube eyangelinye ilanga. Kodwa vele athi le ntshumayelo eyanamhlanje for my breakthrough. Enye into izosilimaza la ukuzama ukuthi izophinda ishunyayelo. Kodwa kuthi angithi ngeke iphinde ishunyayelo. Ngoba ilanga layo linamhlanje. Futhi wonke umuntu ozogijimela ekuthatheni lokhu uNkulunkulu sekushilo kuzokwenzeka. Pastor ukuthi angisho ukuthi sikasaba kuyisizini. Isizini yokuthi uma indodana yomuntu enikhulula lizoba ngabakhululekile impela. Khona le ndawo yokukhululwa sesidlulile kuyona. Sesiswisa kuyisizini yokukhululeka impela. Hayi sidlulile kulo one. Lokho kwakuyipast leyo. Ipast leyo yokuthi sikhululekile. Sasuka part 2. Sikhululeke impela. Sizolanda into zethu konke kuthathwa isikwaka. Inkosi yakuyisa khona namhlanje. Hayi kusasa namhlanje. Hayi kusasa namhlanje. Lento yanamhlanje akuyona izolo. Kenzela masikhuleka sonke siqonde ukuthi lento yanamhlanje. Mpostoli ngihlay phansi ngafanele ngasibona isikhwaka. Ngafanele ngayibona into zakhe. Ngafanele ngawezwa amandla okubopha. Namhlanje siyaboshwa ngoba ngabe sikhulu kangakanani. Bind the strong man. We have got the power. We have got the dominion. We have got the authority. Bind the strong man. Sasa namhlanje we are binding the strong man. Sifuna amasosha manje. Sifisa umuntu ozoba isosha. Sifisa umuntu ozohlanya. Ngoba namhlanje siyalandwa into zethu konke okuthathwayo kuyalandwa. Shimandara bosathe ukidala bosaya maya ukebhalisaya siyalanda. Tata! Hallelujah! Gone are those days. No more sufferings. No more diseases. No more sorrows. No more demons. But the climber. Wanasaya niyosho. Wikadana mosaya. Una mahaya siya. Wakapata siya. Lipatatata. Ushaya ni haya. Ina haya. Usaya. Ina mahaya, una saya kotu, silande. We are open up your mouth. Una mlango wako, siyailanda. Kwa kama Yesu.